Siyabonga uNkulunkulu bazalwane usigcinile esandleni sakhe somusa. Ngibonga ukuba khona la. Haleluya. Amen. Umusa. Amen. Amen. Inkonzo yabesifazane. Hayi bomama, besifazane. Amen. Manje last week, is it last week? Yeah. Lela bengikhona ngiyabafundisa ukuthi basadiwe. Basadiwe. Usadiwe. Amen. Ukhona omunye wala ekhaya kodwa sewaba nebandla lakhe ngokushada usesiayo. Nimbonile? Anikakamboni? Uvelile ukhethwe ukuthi basadi. Basadi. Ukhethiwe. Akakhethwanga ibhetali. Ngiyambuza ngithi mina kuya ngani uvele isithombe sakhe uthi basadi. Bazomenzela i-celebration ngayo le date yethu. Le 29. Kodwa yena ke yakhe intambama. Uthi yena akazi ukuthi igama lakhe lifakwe ubani lapho. Uthi benganaki ngithi njani. Uthi baloku bamthumela ukuthi afake izinto zakhe a-responde ukuthi uyavuma na. Uthi ayisigcino ngithi hey angimazi lo ngifakile Nkosi yami ukuthi ungifakeleni. Hayi angihloniphe lo ngifakile wasuyafaka vele. Bamthumela into eziningi nezithombe imisebenzi ayenzayo. Uthi ngathumela kwahamba bamtshela bathi top 10 baya bathi top 3 baya bathi kuphumelele yena. Basadiye. Manje thina la ekhaya ne abasadi bala ekhaya abesifazane bala ekhaya umama wethu uMamlangeni uthi siyiwini. Ini win. Women of integrity and nobility. Manje ngeke ngazama nami ukuthi kodwa mhlambe naye uzachaza ngeyakhe indlela nami ngeke ngahlephephula ngachaza ngendlela nami engizwa ngayo le wini. Manje ngicale ngowoman uW wonderful wisdom O outstanding. Yeah. Keep aside. M marvelous. A adorable. N nice. Olungathi nje inatural. Hallelujah. Amen. Yeah. And then uNkulunkulu umedala wadala owesifazane ne wamenza wonderful, a wonderful creation. She is the cream of creation. After her, God never created anything. Usho ukuthi emva kokudala owesifazana khishwe ebhambe uNkulunkulu azange sadala inyinto. Kwadalwa bani? Busadi.
Hallelujah. Outstanding. She is exceptionally good to her family and her marriage, and she is incomparable. Amen. Kusho ukuthi uyathandeka emndenini wakhe. Amen. Kuyifamily yakhe nje nasemphakathini wonke. She is marvelous, excellent in everything she does. Kuko konke akwenzayo kuyajabulisa. Amen. Isizulu ukuthi siyahlupha nyana so akwazi ukufakela. Adorable. She is very lovable. You might see flaws in her, but to the one close to her, she is adorable. The flaws kusho ukuthi ungabona wena amaphutha akhe usekudeni, but laba abaduze naye babona ukuthi no, she's adorable. Amen. Yabona umuntu okubukela kude khona abanye abantu mina babethi ubuso bami ngathi nolaka so ngathi nolaka bathi ubuso bakho mara umuntu nasondela kuwe awu. Amen. Kusho ukuthi kukanjalo. Anything she says is exceptionally is acceptable because of her lovable character. Amen. Amen. Manje ngifuna ukukhuluma ngale integrity, umuntu of integrity. Integrity. A woman of integrity says no matter what I face, I will stand up for righteousness and for saving grace of God. Kusho ukuthi noma kwenzakalani kodwa mina ngizokuma ngimele ubungcwele bukaNkulunkulu. Amen. A woman of nobility possesses excellent qualities, especially character. She is usable in the work of the Most High God because she is not compromising for the work of our Most High God. Kusho ukuthi lona uyema ekwenzeni umsebenzi kaNkulunkulu noma ngabe kwenzakalani. Ngoba uyazi ukuthi lo umsebenzi kaNkulunkulu. Uma une integrity angeke futhi ulentwana udube ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu ngenxa yabantu. Bayakumosha bangimosha la mina sengiyahlala ngithi angisayi enkonzweni. Awusayi kanti boyokhonza abantu. Boyokhonza abantu. Amen. Amen. Bengisasho nje kancane ukuthi ayima wethu usifisele okuhle. Ufisa ukuthi senze kahle. Sibe bomama base-Ebenezer, abesifazane base-Ebenezer abaso. Basadiye. Ngicela sivule izwi lenkosi encwadini kaDeuteronomy chapter 30. Osifundelayo asifundele uverse 19. Bese ngifundele futhi
Sifunda incwadi uDeuteronomy chapter 30 verse 19. Sifunda incwadi kaDeuteronomy chapter 30 sifunda uverse 19. Ifundeka ngalendlela. Ngifakazisa namuhla izulu nomhlaba ngani ukuthi ngibeke phambi kwenu ukuphila nokufa, isibusiso nesiqalekiso. Ngalokhu khethani ukuphila ukuba niphile wena nenzalo yakho. Ngicela ufundele futhi uEsther 4. Sengahlala phansi uEsther chapter 4. Verse 16 to 17. Incwadi kaEsther 4 uchapter 16. Hambani nibuthe bonke abaJuda abakhona eShushani, ningizilele ukudla, ningadli, ningaphuzi izinsuku ezintathu ubusuku nemini. Nami nezintombi zami siyakuzila kanjalo, ngingene enkosini noma kungengamthetho. Uma ngibhubha mangibhubhe. 17. Wayesehamba uMordekhai wenza njengakho konke uEsther amyale ngakho. Amen. Isihloko sami lana ngithe your choice will shape your destiny. Amen. Lana bazalwane siyayazi indaba kaEsther. Lana sifunde khona la ku-14 ku-16 no-17. Ilesikhathi uMordekhai angithi uMordekhai umzala kaEsther, umntwana kamalungu wakhe. Asamtshelile ukuthi uHamani uhlongoza ukubulala abaJuda. Kanti lesikhathi uEsther afike ebukhosini, uMordekhai wathi ungayithi vu ukuthi ungumJuda. So yajika futhi manje yena nasekuvela icrisis uthi uyotshela inkosi yosivikela kuHamani. Njani manje ngoba uthe ngathi vu and angizange ngithi vu. Uke wayizwa le? Yeah. So ujikile manje and sekubi. Manje uEsther wamtshela wathi phela for 30 days kufanele singayi enkosini. Singayi. Oyayo yabulawa. Wathi yela sisi wena uma ungayi, uma ungasivikeli, usizo lizovela somewhere. But uma ngabe siyafa ungacanga ukuthi nawe uzosinda nendlu kayihlo lapho. Ngoba nawe nguyini? Ungacanga ukuthi uzosinda. Lithi iBhayibheli njengoba sathumela imessage ukuthi akuzilwe 3 days. Kusho ukuthi kuzilwe kwenze njani kukhulekwe. Wathi amaJuda wonke uMordekhai akawabize bakhuleke naye nentombi zakhe la. Kuzowenze njani? Bazokhuleka. Manje ngithanda ukusho la ukuthi uEsther waye nalo moya
ngokwesaba. Angithi bathe angakhulumi ene ungene ngophotsho akabuyi. Uyabona zintathu izinto Esther zazimdisqualify ukuthi angaba yiqueen, angaya naye nalaba abazali ekhosini ukuthi inkosi imkhethe, futhi inkosi yayingeke imkhethe kube beyazi zonke lezi zinto, futhi ubengeke azangene. Kodwa ifavor kaNkulunkulu, yabona ifavor kaNkulunkulu, ifavor naseyihlezi phezu kwakho akekho ongenza niksi. Ngisho nesitha sakho sizokwenza njani, yiso esizokwenza njani, ezokuvulela iminyango. Isitha uNkulunkulu lapho wenza ifavor yakhe. Amen. And ifavor ilethwa uNkulunkulu hayi wena. Amen. Kukhona lokho abantu bathi ngikwenzela ifavor. Nami ngakwenzela ifavor nami ngenzela. Manje uEsther, okokuqala uEsther bekayintandane, bekawumJuda. Lokho nje bengafanelanga ukuthi ngabe ukuphi kula kulesihlalo sobundlovukazi okuba yiqueen. Ngike ngafunda kwenye indawo kuthiwa legama la Esther lisho ukuthi hidden, ofihliwe. Yeah. Manje labe ebukhosini yena kahle kahle akusegama lakhe lela Esther. Igama lakhe uHadasa. Amen. Amen. Manje la ebukhosini wasuthola lela kaEsther. Yabona liya disguise, fihlwa lobu Jews lobu Hadasa. Angithi nathi sinamagama ethu kodwa sibizwa ngokuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Amen. Ukuthi background yakho, iva lakho lithini, lenze njani, ukuthi bakwazi ukuthi wena uzalwa kuphi akusho lutho lokho. Nasufika kuNkulunkulu uthola igama elisha lokuthi ngumntwana kaNkulunkulu. Yabona khona amagama ethu mina ekhaya bangibiza ukuthi ubusisiwe. Mhlambe nawe bakubiza abanye bonomadlozi, abanye abonokufa. Njengobona nje amagama akudala. Mina ngiyabonga nje ukuthi bathi ubusisiwe. Uyazi siyabetha abantwana bethu amagama amahle, uSathane abakhiphe badeviate kulamagama bashonele. Kodwa wena bonga ukuthi wena umfisela ini okuhle, ene uzoloku ukhulekela phezulu kwaloko ukuthi lo mntanami lo ngathi usibusiso, fanele abe isibusiso la hamba khona. Amen. Manje ngithe uEsther uyini ongumJuda, futhi uyini uyintandane. Ayintandane njalo wakhuliswa yini ukhazini, umzala. Yamazi umzala uyayizala indodana. Ngisho umzala. Okay. Khona esinye isihlobo sami sathi hey mina le ndaba yabomzala abaningi ngifika ngishadile bathi lo umzala hey angisayitholi kahle. Abanye nje bomzala bestyle hey ngisayitholi kahle. Wakhuliswa yindoda. Namhlanje abantwana bethu baya abuswa bobani? Hayi bomzala, madoda.
Manje uyabona nje i-background yakhe ukuthi ibheda kanjani. Manje ngifuna ukukutshela ukuthi wena wini. Noma ngabe isimo sakho wazalela esimeni esibhedayo. Usebukhosini basezulwini. Ungumntwana kaNkulunkulu. And nabathi umntwana ngesizulu uma kuthiwa laba abantwana kusho ukuthi abantu bakuphi basebukhosini. Manje noma ngabe wazalelwa ekhaya elihluphekayo, ekhaya elinjani njani elibheke phezulu elikanjani njani njengo Esther so, kodwa wafika kuJesu waba umntwana kaNkulunkulu wasekhaya ezulwini. Amen. Manje uEsther uyasaba. Usaba ukuthi okokuqala i-timing ayisi right yokuthi ayokhuluma nenkosi. Okunye futhi naloku yodalula ukuthi yena ungumJuda. Ngoba inkosi beyizobuza ukuthi ukhathale yini ukhathazeke ngamaJuda kangaka? Kwenzakalani nawe? Sefanele adalule ukuthi yena ungumJuda. Angithi kuphakathi kwani kokufa nokuphila. Manje ngize la endabeni ya Esther phakathi ukuchuza phakathi kokufa nokuphila kulezwi ekuDeuteronomy. I-choice yakho yiyo ezodetermine i-destiny yakho ukuthi wena uyaphi. And i-choice yakho awuyi kuyenza kumnandi kuhlekwa. Uyoyenza kuphakathi kokufa nokuphila. uEsther phela lento ayoyenza it's either uyafa or uyaphila. Manje engikuthanda ngoEsther azange asathi wathi ambani wathi sifast. Ngoba i-fasting khona ezinye izinto ongeke uzithole nje. Yebo uNkulunkulu unomusa uyasipha nje. But khona izinto ongeke uzithole okufanele ukuthi wenze njani? Ufaste. Ufast fridge igcwele inezibili boqo inako konke okumnandi. Ngoba uma uzofasta ngoba ifridge ayinani kusakufasta lo. Uzodlala nje uyavula kuna next ekhabetheni akuna next. Akusufasta. Mina ngisho ukufasta kukhona. Ufaste futhi wena wesifazane ufaste sowupheka sobaphekela. Haleluya. Laba bangafastanga ubaphekela. Futhi no umuntu wesifazane ujwayele ukupheka. Asikho nesidingo sokuthi uyataste. So ujwayele mhlashana. Ungathesti amo yazi ukuthi ngifaka. Yeah, badle. Wena bese ugqobisa umlomo wakho nevaseline uyahamba uyemfihlakalweni. Ukhuluma noSimakade. uEsther wabona ukuthi le inkulu le. Idinga ukuthi ngenze njani? Qale ngifast. Ene lokho kufasta kwakhe wamsiza. Ngoba uEsther lo moya wokuba intandane wawumphethe. Uyazi intandane? Intandane angisho ukuthi ngiphoqa. Intandane kwesinye isikhathi iyahlupha kakhulu. Ngoba inamakhaya amaningi. Mina ngahlala naye la. Kodwa uma uMnkosi uyisihlobo ngithi akahlali naye, uhlala nami. Abese uyambuza ukuthi uphethe kanjani? Uphethe kanjani? Abuza into eziningi. Lo ngihlala naye. Akafuni ukukhuzwa. Akafuni ukusebenza. Na ukhuluma
Angithi ngiyintandane. Anginabazali. Intandane iyatefa. Kwesinye isikhathi. Kanti nathi futhi siyahlupha iy'ntandane kwesinye isikhathi. And uNkulunkulu akafuni next ngentandane. Nangumfelokazi afuni next. Uthixo manje uEsther lo moya wobuntandane bowukhona. Kwadinga ukuthi uMordekhai lo wamkhulisa abe firm ukuthi enze ichoice eright. Ba firm wathi ungacanga ukuthi nawe uzosinda Esther. Angithi umkhulisile. Ngiyabona benako lokutetema delelanyana so. Manje usokhipha lento le. Wathi mhlawumbe ulapho ukhona lapho for isikhathi esifana nalesi. Kodwa uma ungasizi sizosithola kwenye indawo. Wamkhipha lo buntandane. Wamfaka. Yabona na ufuna ukubona umuntu wesifazane ukuthi ustrong kangakanani. Ufana ne-tea bag. Befaka emanzini. Yabona bebangithela amanzi eshisayo la. Ngathi abakwadayile ukuthi kancane uzokwazi ukwaphuza. Ufaka amanzini abilayo. Yes. I-tea bag. Yila uzozwa ukuthi strong kangakanani. Manje ukuthi uEsther beka strong kangakanani kubonakele sekukhona icrisis. Nawe njengomntwana kaNkulunkulu lezi nama challenges ohlangabezana nawo awazange ukuzogulana kodwa angibambe kahle ngalokho usizo. Uma ungena esimeni esinzima hayi kuhlekwa bengahlekwa lapha. uEsther wafasta. Uma uhlangabezana nesimo esinzima asizange uzokubulala kodwa sizokushape ukuthi uyabona uEsther befanele achoose phakathi kokufa nokuphila. Befanele achoose uEsther. Kodwa wathi mina ngichoose ini ukuphila. Uthi uma ngibhubha mangenze njani kodwa ngiyaya. Amen. Amen. Sayile enkosini still waba ne timing. Azange afika teteme mina hayi wenza idili. Esther was so strategic. And a strategy leso uNkulunkulu wampha sona ngoba wafasta. Faster now. Lesimo obhekene naso. uNkulunkulu uzokunika istrategy. And uzokuposition prophetically. Yeah. Ume ungasabi. Esther waya asambethe ingubo yobukhosi. Wafaka nomqhele. Manje nawe uyembatha amandla njengengubo. Wembatha amandla. Umuntu wesifazane ubhekane nesimo. Yeah. Ufake i-crown of glory. Ubhekane nesimo esinzima phezu kwakho. Azange afike akhale wafike yathi inkosi yaveza intonga
wangena athi ngikwenzele yabona inkosi kwenzele kungena umuntu ogcwele amandla. Yazi uEsther bengathi seyiqueen kule lomyeni wakhe. Bengathi iqueen phezu kwalomyeni wakhe. Awungikwenzeleni inkosikazi Esther. Wathi kwenze njani? Wathi lutho. Uyamazi umuntu othi next. Enobona ukuthi there's something. Ikhona into. Marata angilutho. Kwenze njani? Wathula nje kunalutho. Mamnkosi bathi uyabuza. Akunalutho. Mara uyasenza ukuthi something wrong here. Umbuze kaningi. Wathi nawo noma ngabe yini oyicelayo ngakupha even nani nokhosi. Yeah, uNkulunkulu asisize abantu besifazane. Sibhekane nezimo ngo kodwa sihamba noNkulunkulu. Hayi nje ngenyama yakho. Ngenyama yakho uzofuna ukulwa, uzofuna ukuchifa abantu, uzofuna ukuthukana. Hey, uyozuthukana umzalwane. You realize sekukudala nabantu sebababaza bathi ha umzalwane. Ukuthi yo uEsther wachuza ukuphila. Manje ngithanda ukusho ukuthi wena njengowawe ungowesifazana la uhlangabezana necrisis ama challenges uchuza ini? Uchuza ukuphila noma uchuza ukufa? And na uchuza ukufa, mina angisho ukufa lokho kokushona kokungcwatshwa. Lithi iBhayibheli umuntu onganaNkulunkulu ufile noma ephila. Manje kudingeka ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu siyiwini. Sigadi character yethu. Character. Any character yiyo ekudalulayo ukuthi wena ungubani. Wena unani phakathi kwakho? Wena uhamba nobani? Wena uthembe bani? Konke lokho kuvela ngesikhathi esibi phezu kwakho. Uta inkosi izangicolela hayi angeke ubani mina usisi yo hayi futhi thina nasesithi usisi mina ngithintwa mina. Amen. Kodwa uNkulunkulu akasisize bantu besifazane sibe neintegrity nenobility. Sibe yilabo besifazane uNkulunkulu azothokoza ngabo. uEsther wasindisa isizwe samaJuda. Isitha sakhe kwaba yiso esifayo. uHaman. Yamazo Haman. Ukuthi ubuyaphi? uHaman. Agagi. Uthiwa uma wakhe lesikhathi uLonto abulala uAgagi. Uma wakhe wayekhulelwe yena uHaman. Babulawa wabaleka lo mama. Naye baleka ukhulelwe lo mfana.
wayoyifihla la ifihla khona wamkhulisa. And naye emkhulisa wamtshela ukuthi wena ungumAgagi. Kusho ukuthi yilaba abalwa namaJuda. Yilaba abangakhonza uNkulunkulu. Manje le wamfunza lenzondo. Wakhula naye waba la ebukhosini. Sala ebukhosini wabona amaJuda anyanyiswa uMordekhai la egcekeni, wathi la maJuda la bawela namaJuda kakhulu. Amen. Njengo Samuel uma wakhe wala asamncelisa bamnikeza yena. Athi na emncelisa athi wena ungumHebheru wamaHebheru. Aloku ayifaka lo kungako wathi noma sakhulile wala ukubizwa ngokuthi uyindodana yendodakazi kaFaro. Ngoba uma wakhe wenza njani? Wamfunza lokho. Umfunzani wena umntanakho? Lokho mfunza kona uzoba yikho. Ngoba utshelwa uwe. Khona umunye umama wayethi na ekhuluma nomntwana wakhe ngamlalela akhuluma ngefonini, angithi uyakhuluma nje sisonke. Wathi utshelwa yimi uma wakho. Naso usho njalo. Whether ku wrong or ku right, utshelwa ngimi uma wakho. Umtshelani umntwana wakho umfundisa, umfunzani. Yes. Amen. Amen. Wangathi uNkulunkulu angasisiza singabe sifazane sifane noEsther. Yonke impi esibhekana nayo bese sezilwa ngokukamoya. Silwe singayilwe enyameni kodwa silwe ngokukamoya. Silwe sembethe amandla njengengubo, sembethe amandla kaMoya oNgcwele. Amen. Asisize uNkulunkulu. Ilimuva lakho alisho lutho ngoba sewungumntwana kaNkulunkulu. Amasikazi akho akudala besazi isika siyakhumbuza ukuthi wena uke walimala. Yes. Yakhumbuza njalo. Kodwa akathi uSathane naye akukhomba amasikazi wakho or abantu bakukhomba amasikazi wakho bese uthi hayi isika, it's a sign ukuthi isilonda saphola dala. Amen. Lethi nje singikhumbuza ukuthi ngake ngalimala kodwa sengipholile. Hawu isika sakho angithi bantu bazidweba amathathu. Akube yithathu ya. uNkulunkulu anibusise.